Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngokusebenzisa isipho sakho ukudumisa uNkulunkulu. Siyazi uSathane ezulwini ukuthi wayewuLucifer, eyingilosi yenkazimulo nokudumisa, ehola ibandla lasezulwini ngomculo. Futhi siyazi la ukuthi iministry yakhe yayinamandla kakhulu because uNkulunkulu wayethokoza uma ngabe dumisa kanye nebandla lasezulwini. Kodwa ke wawu uSathane ukuwa kwakhe kwenza ukuthi alwe nebandla kaNkulunkulu emhlabeni. Iziphi na izinto ekwazi ukuqaqa umuntu? Into ekwazi ukuqaqa umuntu isipho sikaNkulunkulu esiphakathi kumuntu. Uma umuntu esebenzisa ukudumisa, ukukhonza, ukusebenzela intando kaNkulunkulu. Njengoba ke uSathane elwa nabantu abaneziphiwo, especially abasetshenziswa uNkulunkulu, isizathu esenza lokho ukuthi ngalenkathi uSathane targeta those who anointed, labo abagcotshiwe ubatargeta ngoba ufuna ukubaqeda amandla ukuze bengakwazi ukuphila. Angithi ngalenkathi uNkulunkulu egcwalisa uthola ukuphila, kodwa uma ngabe ibhetri yakho isi-critically low, lokho kuphila lokho awukutholi. So now ngifisa ukuzokhuluma ngento ethi ayibe kanjalo-ke today. Ake sithi-ke ujahwa amaphoyisa left, right and center. Uzobaleka ubaleke, kodwa ku-pointless ukujahwa amaphoyisa masubaleka ngeenyawo ngoba bayashesha ukukubamba. Lana-ke emhlabeni miningi imikhosi yobumnyama ehlezi ijaha umphefumulo wakho. I'm sure wakwaphupha engathi uyajahwa, ubaleka nempilo yakho, bafuna ukukubamba. Lelo phupho lolo lizama ukukutshena ukuthi isitha kunezitha zakho ezimelana nomoya wakho, ezithunyelwe empilweni yakho ukuthi zizokubamba. What is the point yokukujaha? Ukukufaka amaketanga obumnyama ukuze ungahambi unqasha, kubonakala ukuthi nokuphila, ngoba uzosabisa laba ababoshiwe, bazoyibuza ukuthi wenza kanjani, and they would want to go out or to be unchained. The devil knows ukuthi uma uyekelwa ukhululeka, people will start having questions ukuthi how is Sizwe doing it? Mele bembona uSizwe egqilazekile, stress, mele bembona uSizwe engakwazi nokukhuluma, engakhuphuki kahle, ukuze bebone ukuthi no one have a chance. This life is really hard. USathane ufuna becabange kanjalo. Well-ke bakhona abakhululiwe, I am one of them. And njengoba uNkulunkulu esikhululile, we walk lomhlaba as sons of God. Sithi mesinyathela, it's like siwuNkulunkulu because sihamba la, we resemble ubiyena because we were made in his image. Angithi uma ngabe uhamba lemhlabeni, izwi likutshenile lathi zindla ngezwi ubusuku nemini. Angabi khona isikhathi la khona ozosusa ifocus yakho kuNkulunkulu because uSathane uzosebenzisa lelo thuba lokungabi connected kuNkulunkulu, and then uzokuphushela ebini, ugcine sekuba lula kulaba abakujahayo. Ziningi izinto abakujaha ngazo. Abanye abantu nje bahamba nezinto ongayiboni. That's for starters. Ngake ngangena kwenye izitolo ezikhona la kule mall engikhona. Abantu abasebenza ngezinto zabo nje engabonwa, bathi yasigqilaza le ntombazana ayinzima, engathi siphelezela yona.
sabathe ine-speed. What they actually mean ukuthi izinto zabo powerless compared to the quality of the spirits who is in charge. Ngaleso sikhathi ke ngiyongena lapho. Yeah, we have angels. They are serving spirits, and izona powerful kule ministry yokuserva nokwenza intando kaNkulunkulu ukuthi iphumelele. So at that time I didn't know who was in charge. Kodwa ke who fought lezinto ezimbi abahamba nazo. Into engizoyisho ke right now, ngifisa ukusho ukuthi I don't need to know ukuthi njengoba ngihamba ngiyaphambili who is protecting me. What I have to know ukuthi uNkulunkulu vele who is in charge and in control. Noma bekuthiwa bekhona ingilosi ke eyilwayo nalezi zinto zonke, but God gets the credit. Nengilosi vele serve uNkulunkulu will give the credit to uNkulunkulu. Ngizama ukusho ukuthi thiwa isitha siyabhonga ngaphandle. Sifuna umuntu esomshobodela. That means uSathane uhlezi ekuhleli emva kwakho ehlezi ekuhlele inyaweni lezo hamba kuzona ezama ukukuchecka ukuthi engakwazi yini ukukunqoba. The minute you lose focus uThathana ukudida kakhulu ukuze ezokuphushela esweni ugcina usulimala. Siyazi ukuthi umethu uJesu ubhonga okwebhubesi. Uqonda ukuthi akanasimanga emandleni akhe, kodwa uzenza engathi ibhubesi ufuna into azomshobodela. Ubagwinya i-chaotic spirits sakhe. This chaotic spirits abangcwele siyabadunga i-purity yabo sibenze bebe careless, sibenze bebe disarmed, bengazizwa be-immune anymore, bengazizwa be-strong, bengazizwa benkulunkulu, beyibone sebenza izinto carelessly without having to be strong, bengabi nawo amandla okuthi bathi hold it together. Segwinyile lapho uSathane. All you need to do zila ukudla simultaneously, and then mas uyahamba uyakhuleka and ungadli uma ngabe ubona ukuthi akakonqobi. Idle usubona ukuthi ngempela i-network yasezulwini ibuyile nobunkulunkulu bakho usuyabuza ukuthi you have a foundation. Njengoba ke besijaha sibaleka nokukholwa kwethu, uSathane akathokoza uma ngabe bona umuntu onesipho ebusy esebenzisa in serving kwi-kingdom kaNkulunkulu. I am slaving for the kingdom of Christ, but that's a topic of another day. Omunye uzothi esontweni mina ngithi I'm serving in the kingdom of Christ. Abantu be-kingdom bayuze message yami, abantu besonto will never understand the message yami. Angididekanga. Abantu besonto will never understand my message, but abantu be-kingdom kaJesu will definitely get me or understand me. And it's not for me ukuthi abantu ngibaphoqa ngenkathi bengilalele. Labo who are in the same path as I definitely bang understand. Ngoba those who are in the kingdom of Christ are the ones who are educating the church. These are sons of God. They are educating the church because the church is little children. There is a difference. A little child and the son of God. Abantu ke bathi, oh, you are the man of God. You can't call umuntu ongangami as the man of God. We are sons of God. Sons of God. Men of God, I don't understand the terminology, but I definitely say we are all sons of God, but in different ranks. Some hold higher ranks in terms of spiritual awakening. Others do not. So since abantu bombuso kaNkulunkulu
abaningi bama-sons kaNkulunkulu, they educate the church because la in the church of God consists of everyone okhona. It's kuba khona abantu more chaotic, abantu abahlezi befuna ukudebate nokuyiveza. These people are clueless. They need to be taught and they need to know ukuthi uma kaKristu stays in a place where there is umuntu willing to serve uJesu ngenhliziyo emhlophe without ukuyiveza yena qameni. So in the church bathanda ukugqama, but sons of God bagqamisa uNkulunkulu. That's a topic for another day. Uma sikhuluma ngesiphiwo sikaNkulunkulu la, sesikhuluma ngezinto eyikwaziyo ukunikeza uNkulunkulu udumo, ukureflecta praise and worship kuNkulunkulu, which is why the devil ezingela abantu abasebenzisa iy'phiwo zabo to be against uNkulunkulu. Njengoba sila lithi izwi, uNkulunkulu uhleli phakathi kuthina, and uma usathane embona uNkulunkulu ehleli phakathi kuwena ngomoya wakhe, wenza njani? Uzama zonke indlela zokuphazamisa ipeace yalowo muntu, ngoba uyabona ukuthi unoNkulunkulu. Uyayiphazamise ngazo zonke indlela ukuze lo muntu ezoqala phenike, akhulume kabi, mase beyambamba bethi uthe wenza ukuthi, mase beyambopha, bethole izathu sokuthi bemhlukumeze, benze something. You see, usathane uthumela abantu abazokuhlukumeza mase ekblame nge-reaction yakho. I'm sure we are all familiar ngalezi zinto ukuthi kunabantu who comes and provoke you. Uma usu-reactor to their provocation, mase beyaqala beyakublame, bekuzondela ukuthi wena ureactile uma bekuhlukumeza. Beqale bezenza aba-victims. Kanti they were the ones who provoked you ekuqaleni. When you had no intention to compete or whether to fight with them, kodwa bona they provoked you, mase bakublame. So this is all the work of the devil. You must know his tactics. He never changes. Uyakudelela, akudobe, akushaye. Uyakudelela mekubona ukuthi strongi, noma bekubona ukuthi ustrongi, akudobe. Ngabantu abanemizimba emihle noma abanesikhumba esihle, naba nabantu abanezinto ezinhle bekudobe. Uma usungakuyena mase yakushaya. Ngizophinda futhi angidedekanga. Uyakudelela mekubona ukuthi strong kakhulu. Umuntu okudelelayo ungareact ngoba usuke efuna ukuharvest amandla kuwena. Ukuvuma kwakho nokunikeza energy yakho uyawaharvest amandla. It doesn't matter ukuthi usube dedicated kangakanani ukuba ukuthula noma okusebenzela uNkulunkulu noma ukuba i-proper Christian. It doesn't matter. What matters ukuthi sekuphucile wonke lawo mandla owasebenzise kuyena. Just nje ngesikhathi esisodwa usebenza iminyaka eminingi udedicated, yena waswakudelela kanye, waswakuphuca yonke le power kade unayo throughout ukusebenza. Athi animbheke ukuthi umuntu onjani lo, usakholwa wela ngazi-ke, kodwa mina umuntu angifuni ukuthi angibhedele. Uma esho something, I do reply ngendlela futhi naye ezobona ukuthi unephutha. Whether ukuthi abantu bathi se-harveste kumina or not, I don't care, but I make the point ukuthi yena lokho akwenzayo uyakugcina ukwenza ngami engacabanga ukuthi amakhono onke ayafana. I know it's very wrong when it comes to intando kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akaveli kahle, but I know with my authority enginako uKristu, I can't expect idemon ukuthi nje lidominate likhulume noma kanjani phambi kwami ngikhona. Kumele kubonakala umoya kaNkulunkulu ukuthi wona strong noma lo demon strong. Ngiyakwazi ukudila nawo amademoni, but sometimes nje khona engawanaki. Sengenzela umuntu ongakobi semandleni fully, ongakobi ekugcwaleni fully, lo muntu basheshe bemphazamise ingqondo yakhe idideke even more. But it's better ukuthula. Inkonzo yokuthula yinhle ngoba uJesu uyayithanda. Lize lithi is asithuleni luzosilwela ngoba labantu into abayenzayo baharvest amandla kuthina. Yingakho nawe kumele understand ukuthi ezinye izinto yayiphusha ukuze zingekwazi ukusondela kuwena egameni likaJesu. In closing, ngifisa ukusho ukuthi bengeke usathane akujahe
bengeke kunento ayibonayo and akafuni ukhule uzube mdala kakhulu ingakho ezokujaha. Remember wahlala kuJesu ezilile ukudla u40 days and 40 nights wahlala walibela imlinga. Uyakhuphuka nawe uma ukhuleka noma mozile ukudla nawe uyakhuphuka uhlala eduze. Bakhona kosathane ke abakhona ezimpilweni zethu esingababoni ababantu esithi hawu isithandwa sami, awumndeni wami, awumngani wami, kanti yena sathane ke loyo ke ongeyazi asuke not unless ukhulile enough to spot ukuthi uyena sathane ke lo. Angisho ukuthi abantu ke bawo sathane, but do discern imoya ukuze uzobona ukuthi imuphi umoya ovela eNkulunkulu. Khona nje mina ebebekade ngihamba nabo before ngakhula emandleni nami bahlehla, khona bebekade behleli isikhathi eside ngakhula emandleni ngabadudula. Ngibadudula ngani? Ngokukholwa, badudula ngoJesu, because ngiyazi ukuthi noma ngabe idemoni nga-strong kangakanani, ngoba ahlukile amademoni. Khona amademoni othi ngegama likaJesu abe weak abaleke, khona amademoni athi lo ngifisa ukungena kuyena ngijule ngim-understand, kuthi noma ezile ukudla ngingaphumi ngim-understand. Anenkani-ke lawo mademoni. Akumele uzile u1 day noma u2nd day noma u3 days, kumele uzile isikhathi eside ukuze ezogcina ephumile. Ngokwenza njalo uyisiza wena, ngoba ngokulibele udla o-KFC uposte, udla o-Pizza uposte, liyajabula nalo ukuthi weya ubheke lo mina ngazenzile emzini wakhe yena ubhizi uyadla. Ngale nkathi uJesu ekhuluma le ndaba leyo ukuthi umuntu ostrong uyakwazi ukungena emzini wesiqhwaga azenzele uma ngabe namandla amakhulu. uJesu la uqonda ukuthi yena ungenile la idemoni ebelitshena ukuthi sekuqede konke. Wangena uJesu walibopha idemoni wakhipha ukuze kubonakala ukuthi lo muntu lo omnikazi omuzi ukhululiwe indeed, which is what Jesus did for us. Ufike wasikhulula idemoni selisibambile. Bekhona emalungeni akho omzimba wonke imoya yakhile yakujova nasegazini lakho, kodwa uNkulunkulu wafika ngomoya wakhe wakukhulula wakukhulula. So ke qhubeka ukukhule usize nabanye, qhubeka ukukhule usize nabanye, ngoba mawuhlala lapha ya azozenzela amademoni. Akumele nje idemoni likhululeke, kumele lithi liyazama ukubuzwa emandleni likufica ustrong, linyanye, licikeke, likuthuke, likudelele. Kodwa ke it's very rare ukuthi umgcotsho kaNkulunkulu noma umgcotshakazi uzinjedana athuke ngenhlambi obala, ngoba phela before they even do that baqale bekuza ukuthi strong kangakanani. Mo strong kakhulu abakuqali lokho, ngoba bayazi ukuthi uzobashiya. Mekuthiwa uzobashiya uzobahlula ngespeed, uzokhuluma bengakwazi ukukhompyutha nawe, uphinde ukhuphuke bengakwazi ukukhompyutha nawe, bebone kahle ukuthi hayi cha babukiseke nabantu. Bamcalculate umuntu ukuthi uma bekhuluma naye noma kuba yimpi uzogijima kangakanani. Baningi abantu mina mengidlula bethi hey lo ngeke uzumshiye ngespeed, ababona ukuthi mina uNkulunkulu lo abangayona imatch kuyena. Le moya ekubona ebathwele ayikwazi kuba imatch uNkulunkulu. uNkulunkulu, he is the best when it comes to winning each and every argument and making abantu bebona ukuthi this is what needs to be done. In closing, njengoba ngisho, hlala uNkulunkulu, ukhule, ungamyeki uNkulunkulu ngakukhulu. Egameni likaJesu, amen.